Ukuze sikwazi ukuqonda ngama-ARVs, kumele siqonde nge-immune system. I-immune system inohlelo lwayo yodwa, sizothi nje nqampu. Imizimba yethu inama-cells asivikela ezifweni ezinjenge-TB. Elinye lalawo ama-cells libizwa nge-CD4. Ama-CD4 cells lawa anjengabakhuzi empini. Yiwo ahlasela amagciwane anjengama-virus nama-bacteria ahlasela imizimba yethu. I-HIV ihlasela ama-CD4 cells. Ukulimala kwama-CD4 cells kusho ukuthi i-immune system ngeke ikwazi ukuvikela imizimba yethu ezifweni ezinjenge-TB, i-PCP pneumonia, i-oral thrush kanye nezinye. Izisebenzi zezempilo zingahlola isibalo sama-CD4 emzimbeni wethu ngokuthatha igazi. I-CD4 isibalo samasosha ethonsini ngalinye legazi. Angithi siyazi ukuthi umuntu omdala i-CD4 count yakhe ikalwa ngezinamba. Okuthi umuntu omdala ke kuthiwa mayithi 200 noma ngaphansi uyangena kulelo hla. Kodwa okwezingane kuhlukile ngoba izingane zona zikalwa ngama-percent, azikalwa ngezinamba. UNomsa unomntwana. Ake sihambe naye njengoba evakashela uDr Majoro eHelen Joseph Hospital. Udokotela umchazela nge-CD4 count yengane nokuthi kunini lapho kufanele ingane iqale ama-ARVs khona. Lizophela legciwane le-HIV meqala wona ama-antiretrovirals. Igciwane le-HIV alipheli. Kodwa lama-antiretrovirals lawa ayenza ukuthi igciwane lingazalisi ngobuningi. Lokho kwenza ukuthi ke amasosha omzimba angalimali ngobuningi. CD4 count yakhe i-11%. Ingaphansi ka-200 ngoba abantu abadala bachima ingaphansi ka-200 isuke ingasekho kahle. Usho ukuthi iphansi kakhulu. Cha sis. Abantu abadala sisebenzisa i-CD4 count ka-200 oconsini lwegazi. Mayengaphansi siyazi ukuthi kufanele ukuthola ama-ARVs. Ebantwaneni sisebenzisa i-percentage. Leyo percentage leyo kaningi sesithi uma ngabe umntwana wakho i-percentage yakhe ingaphansi kuka 20%, sekunesidingo ukuthi angathola ama-ARVs. Ukuchaza nje umehluko phakathi kwabantu abadala nengane, ngithanda ukubonisa ngalokho. Asithatha ukuthi lama blocks lawo wabona la amasosha omzimba wonke aphelele, kusho ukuthi 100%. Angithi yabona 2 4 6 8 10 ne uma ngabe umntwana ama CD4 count wakhe maswabala alingana neblock eyodwa noma ngaphansi kwama block amabili, kusho ukuthi amasosha akho omzimba ke aphansi. Njengoba usho ke umntwana angaqala nini ukuthi athathe alamaphilisi la afuneka emzimbeni wakhe? Umntwana angaqala uma ngabe amasosha akho omzimba angaphansi njengalawo, kusho ukuthi angaphansi kwa 20% ne. Njengaye awakhe awu11%, so u11% ungaphansi kwaloko, kusho ukuthi wela kulo lawa wonke awekho. Uyabona na ukuthi impi ngempela enzima ngoba amasosha wakhe mancane kakhulu. Ngoba amasosha omzimba abantwana awafani nawabantu abadala, i-CD4 count yabantwana ibalwa ngepercentage. Umntwana onesifo esiku-stage 3 noma u-stage 4 kufanele kuqalwe alungiselelwe ama-ARVs. Ezinye izifo eziku-stage 3 ezihlasela abantwana yilezi: uhudo oluthatha amasonto amabili nangaphezulu, umkhuhlane onganqamuki kuze kuphele inyanga, inkwethu emlonyeni, i-TB yamaphaphu kanye nezinye izifo zamabacteria. Izifo ezisisigabeni sesine, i-PCP pneumonia, i-TB esabalele, i-herpes kanye ne-thrush yomphimbo.
Uma siyifinqa inkulumo singathi umntwana ongaphansi kwezinyanga ezingu-18 ne-CD4 count engaphansi kuka-20% kufanele aqale ama-ARVs. Uma engaphezulu kwezinyanga eziwu-18, i-CD4 count yakhe ingaphansi kuka-15%, kufanele aqale ama-ARVs. Uma ingane isilaliswe esibhedlele kabili ngonyaka futhi igula kakhulu impela, kufanele iqale ama-ARVs futhi singabe sesibheka ukuthi i-CD4 count imi kanjani. Izisebenzi zezempilo zibheka isimo sempilo yomntwana nesasekhaya. Kufanele kuvakashelwe ekhaya kuqinisekiswe ukuthi obheke umntwana uthembekile na nokuthi ingane izonikwa kahle yini imishanguzo yayo. Uma obheke umntwana engakwazi ukukala kahle imithi, ingane ingahlangabezana nezinkinga ekudleni imithi yayo ngendlela. Kanti uma ngabe ingane iqhanyukwa izinkinga ngenxa yamaphilisi, hambisa umntwana lapho uthola khona amaphilisi akhe. Ungayeki ukunika umntwana imishanguzo engashongo udokotela. Uma ngabe amaphilisi aqhubeka nokugulisa umntwana, angashintshwa anike amanye azomphatha kangcono. Ukunika abantwana ama-ARVs okokuqala. I-CD4 count yengane ikalwa ngepercentage. Uma ingane inosomathuba ongu-stage 3 noma u-stage 4, kufanele iqale ama-ARVs. Izingane esezilaliswe esibhedlele kabili ngonyaka kuya phezulu maziqale ama-ARVs. Uma ingane ingaphansi kuka-18 months ine-CD4 engaphansi kuka-20%. Kusuka ku-18 months kuya eminyakeni engu-4, i-CD4 ingaphansi kuka-15%. Uma ineminyaka engu-4 kuya phezulu, i-CD4 count ingaphansi kuka-300. Uma ingane iqhanyukwa imiphumela engemihle yemithi, yiya lapho uzothola khona imithi yomntwana. Ama-side effects ayelapheka noma angashintshwa amaphilisi. Ukuqalisa abantwana imishanguzo. Isigaba sesithathu. Ukuhanjiswa yisisu izinsuku ezingu-14 noma ngaphezulu. Ukushiselwa ugodole okungachazeki futhi okuqhubeka ngaphezu kwenyanga. Inkwethu yomlomo. Isifo sofuba. Izifo zamabhaktheriya ezibuyayo neziqhubekayo. Ukuqalisa abantwana imishanguzo. Isigaba sesine. I-PCP pneumonia. Izifo zamabhaktheriya ezibuyayo neziqhubekayo. Isifo sebhande. Isifo sofuba esingaphandle kwamaphaphu. Inkwethu yomphimbo.